Wobona ngoba kunyanywa abantu bethu uyababhora mawuphakathi kwabo ukuthi ngempela ngiyabiza. I'm very expensive. Mawuphakathi kwabantu bethu abantu uyababhora nje. Wobona ukuthi cha, uyabona uMr Excellence imnikezile ngempela impilo yami iphetho yena. Hallelujah. Alibonga ivangeli. Hallelujah. So bazalwane kule excellence esikuyona eUKristu because bazalwane lithi zaNkulunkulu nathengwa ngegazi elinqabile. Nithengiwe nina. Nenziwe njani bazalwane? Nithengiwe njengoba ngisho kuleli verse leli uAmahubo 65 athi ubusisiwe omsondezayo. Kunabantu abaqhelile kuNkulunkulu noma befuna ukusondela kusondeleke. Abanye beze becabanga ukuthi bazosondela ngemali yabo, akusondeleki. Abanye bathi bacabanga ukuthi bazosondela ngezinto abanazo ezimaterial, akusondeleki. Ngakho ke bazalwane ubusisiwe omsondezayo kuwena, lo msondeza kuwena omthatha wena umhlalise emagcekeni akhe. So bazalwane lento ke iyenza ukuthi ngibone ukuthi fanele impilo yami ivelu yempilo ngoba ngithekwe ngegazi elinqabile, ngihambe sokomuntu obizayo, ngihambe njengomuntu obizayo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Emhlabeni oshibhile, emhlabeni obhubhayo, kodwa mina ngihambe njengomuntu othengiwe, wathengwa ngenani eliphezulu. Hallelujah. Sithengiwe. Hallelujah. Awutshela umakhala ukuthi uthengiwe. Uthengwa ngegazi elinqabile. Kulokho kuthengwa kwakho fanele wazi ukuthi kule excellence oyiphilayo kunomuntu omelene nawe ukuthi ungayiphili, unga-excel. Le excellent inempilo yokubiza, ungabizi ofuna ukuthi ushibhe. Ashibhanga bazalwane, sithengwe ngegazi. Awuyishale izandla ukuthi uthengwe ngegazi. Thank you Lord. Excellence honors God. Excellence honors God. Excellence honors God. Amen. Hallelujah. Impilo iphilayo i-honorisha uNkulunkulu. Alibonga igama leNkosi. Excellence honors God. When you speak, ukhuluma abantu balalela ukuthi ukhuluma kanjani. Ingakho lithi zaNkulunkulu uPetro athi ngisho ukukhuluma ukhuluma njengaye. Ngisho somphika uJesu usuphakathi kweyintuku bathi kodwa ngisho ukwenza kwakho hayi ngathi uyi-worship team we. Amen bazalwane. Why? Because we're expensive. I'm very expensive. I'm very expensive. Kade ngishare nomunye umzalwane ngithi nginyanya ngisho umuntu nje mina ongithinta kusho. Owenye igender ongithinta nje ngithinta nje ngiyenyanya. Ngiyabuza ukuthi ungani ngithintelani? Why ngithinta lokhu kujwa lokhu ngithinta? Why? Because I'm expensive. Praise the Lord. We are very expensive. I wish to be expensive. Sure, not telling ngiyabiza. Praise the Lord. Ngoba uthengwe ngegazi lendodana yomuntu, igazi elinqabileyo. Amen. Ake nishaya izandla ukuthi nikhona. Hallelujah. Shandala bosana mahasi. Sala bakhondolo boshela bahosia. Raba baba hasana mashanda. Thank you Jesus. Ngizokhuluma ke bazalwane incwadi kaLuke chapter 4. Ngizokhuluma ngempi yemimoya emelene neexcellence, emelene nempilo lesiphiwe uKristu, elwayo nalempilo esiphiwe uKristu, impilo yeexcellence, impilo yokubiza. Amen bazalwane. Hallelujah. Luke chapter 4 verse 1. Qalabeli banzi ngqongqoshe wezulu Qalabeli banzi ngqongqoshe shewe kuphila ku
uliqala belibanzi. Glory to God. Ngoqoshe kuphila go Abba Father. Uliqala belibanzi. Ngoqoshe hallelujah. Incwadi kaLuka chapter 4. Soqala ukufunda verse 1. Thank you. Isihloko sithi ukulinywa kukaJesu. uJesu egcwele umoya ongcwele wabuya eJordani wabolekela ngomoya ehlane. Elinywa nguSathane izinsuku ezingama-40 akadlanga lutho kulezo zinsuku seziphelile walamba. Wayesethi kuye uSathane, uma uyindodana kaNkulunkulu yisho kulelitshe ukuba libe yisinkwa. Hallelujah. Baba siyabonga. Hallelujah. Sicela Nkosi usabele izwi lakho. Sithembe lona moyigcwele, sithembe wena ngalo, sihawukele ukuvula amehlo ethu sibone. Hallelujah. Moyigcwele sengathi Nkosi ungasho njengale ndoda eyakhala yathi, Jesu ndodana kaDavide ngicela ukubona. Sicela ukubona Nkosi, sicela uvula amehlo kamoya sibone, sicela ukubona. Hallelujah. Hallelujah. Siyacela ukubona, vula amehlo izwi lakho nanti ngoJesu, amen. Bazalwane, impilo ye-excellence, impilo yokuphila impilo edurayo. Abantu abangakholwa mabesibuka baye bebuke sabantu abangathi siziphukuphuwana, kanti siyaqonda ukuthi kune-adversary, isitha sethu esimelene ne-excellence. Lithi zikaNkulunkulu la uJesu egcwele umoya, uJesu egcwele mbazalwane. Angazi ke mayingafika uSathane ungagcwele lutho, ugcwele iTV, ugcwele kuFacebook, ugcwele kuWhatsApp. Kufika uJesu la ugcwele inibazalwane, ugcwele umoya uJesu. uSathane befika ufika uJesu ugcwele ini? Umoya. Lithi zikaNkulunkulu kwakufanele uJesu ena umoya wamuholela yena, wamuholela ehlane, umoya okududulayo okududulela ehlane ukuze ehlangane noSathane. Glory to God. uSathane uyasazi bazalwane, uyakwazi ukuthi mangabe ingakho waya kwaNkulunkulu wacela uJobe, wathi cela uJobe ngoba uJobe wena umbiyele. uJobe waye kwi-presence kaNkulunkulu, kuke kube nezimo ezikwehlelayo, ubona ukuthi lento iyangiphusha, ingathi iyangisusa kwi-comfort zone, ngathi kune-desert engihamba kuyona, ngizongiphelelwa amandla okukhuleka. Mangithi ngiyakhuleka akukhulekeki, mangithi ngifundise ukuthi ngiyalibuka ngilibeke phansi, mangithi ngicabanga ukukhonza ngiyenkonzweni, ngicabanga kaningi ukuthi kombe ngingaye noma ngingayi yihlale. Ufanele ufike esikhathi sokuthi uphusheleke ube sehlala. Hallelujah. Thank you Lord. Uma ke engena uJesu kuleli hlane, ngesikhathi ufika uphelelwa amandla okuthandaza, uphelelwa amandla okufundisa, uphelelwa amandla okuhlinza ngoNkulunkulu, uzizwa ukuthi ngisehlale ngathi angikho, disconnected, inyoka iyafika. Hallelujah. Uma ke bazalwane, ingozi kuphila, ingozi ukuthi uma kufika lezi insuku zokuthi uningwe, ufika lezi insuku zokuphela amandla, ufika lezi insuku
Uthini mama uGobese? Verse 1. Verse 2. Yebo. 2. Thank you Lord. Elingwa nguSathane izinsuku ezingama-40. Yebo. Akadanga lutho kulezo zinsuku seziphelile walamba. Ifika inyoka uzolingwa ukuzila ukudla ngazi awuzeli nje ukudla. uJesu uphela umoya ukhona ukuzila ukudla. Usathane bethi uyafika ufica ukuthi indoda inomoya number 1. Anibonga igama lenkosi. Bazalwane ukukholwa bethu akufanele kube yihistory. Kuthiwa ngani wayisindisiwe. Why kube kanje? Kwafika inyoka yafika engaphethe lutho. uJesu la uphethe ugcwele umoya igcwele. Number 2 uyazila ukudla. Anibonga igama lenkosi. Inyoka ithi izofika izomlinga ifica ukuthi unazo lezi zinto ezimbili. Hallelujah. Qhubeka. Ake sibone isithathu. Yebo. Verse 3. Nkosi yami. Verse 3 uthi wayesethi kuye uSathane uma uyindodana kaNkulunkulu Nkosi yami. yisho kulelitshe ukuba libe yisinga. Yebo 4. uJesu wamphendula wathi kulotshiwe ukuthi akusikwa sodwa umuntu azakuphila ngaso. Uma uSathane emtest uJesu. Anibonga igama lenkosi. Ethi uma uyindodana kaNkulunkulu awushophela kulamatshe aphenduka isingo. Ufika ukuthi uJesu futhi ugcweliswe. Thank you Lord. Uthi uJesu akusikwa sodwa umuntu angaphila ngaso. Ngamanye amagama wayemdayisela ijabulo yalelizwe, emdayisela izinto ezimnandi ezibuka ngamehlo, ethi awenze phela umzalwane, awenze phela nawe, ngoba uthi uJesu kunjalo asiphili izinto ezibonakalayo zodwa. Ugcweliswe. Awusho ukuthi uJesu wayegcwele umoya. uJesu wayezile ukudla. uJesu wayegcwele izwi. Kuyanqaba. Fana lento siyibona namhlanje umuntu ekhipha amadimoni ku TV, ekhiphela abantu, labo bantu uyabona ukuthi abasasevi yena uNkulunkulu, sebeseva umaster wabo esingamazi. Umuntu avela abeka iTV la ekhipha idimoni kumuntu efuna ukubukwa abantu. Iyona lento uSathane wayisho kuJesu ethi uma uyindodana kaNkulunkulu kukulala manje waphendula isingo ukuze ubonakale ukuthi umkhulu. Alibonga ivangeli. Ababa. Hallelujah. Yebo 5. Verse 5. Yebo. Esebenyusele entabeni ende. Akagive up uSathane. uSathane unjani bazalwane? Akagive up. Same thing nakuthina uma sikhonza uNkulunkulu akufanele sihambe siphelele uthando isikhathi singakafiki. Uke wayisho lento baba uMthembu. Wathi khona abanye abaphila uthando lukaKristu seluphelile kuphela uthando kodwa isikhathi singakafiki. Umsaphi ke manje uthini manje? Esebenyusele entabeni ende. Yebo. Wabonisa imibuso yonke yezwe Ngomsizana. uSathane akagive up ukuthi ekuqaleni uSathane uJesu umdlulile. Ekuqaleni unqabile. Manje ngizomyeka. Uyabuya futhi wenza enye iplan. Lento abazali isho ukuthini? Isho ukuthi uSathane akagive up ngempilo yakho. Masa ukwenza izinto budedengu. Akagive up. Uyamthatha uJesu umbeka entabeni uthi buka lithi zaNkulunkulu wamkhombisa yonke injabulo yomhlaba ngesikhathi esincane esingaka. Ngesikhathi esincane. Wathi buka ukuthi kunani, buka ukuthi kunani. Lithi zaNkulunkulu noJesu naye wabuka. Wayesethini? uSathane wathi kuye amandla onke lana ngokunika wena kanye nenkazimulo yawo ngokuba inikwe mina
ngokuthanda kwami. Alibonge igama lenkosi. Lithi sikaNkulunkulu la wayemdayisela imibuso, emdayisela izinto zomhlaba, emdayisela okubucwebecwebe nobukhazikhazi. Ethi buka yonke lento eyami. Uma nje wena iyodwa into engicela kuwe ukuthi ngicela wena uwe phambi kwami uguqe phambi kwami. Cabanga esho uJesu eyinkosi. Esho umuntu ogcwele umoya. Esho umuntu ogcwele izwi ethi wana phambi kwami. Efika wena hawunazwi, hawunamoya igcwele, hawuzili kudla, awukhuleki nje. Uyamthanda uJesu kodwa lezi zinto azikho kuwe. Kwenzakalani kuwe? Baningi uSathane abacelayo ukuthi abaguqe kuyena. Uma uzoguqa kuyena, it's when you submit entandweni yakhe. Uthi yonke lento enibonayo inikezwe nina. Mina ngicela into eyodwa nje kuwe ukuthi uguqe kimi. Uma uguqa kimi, usilahla phansi kimi, mina ngizokunika yonke lento. Ingakho bazathi singafanele sabesana izinto zabantu. Ubona abantu behamba ngeimoto ezinkulu Porsche, usuyabahawukela. Ubona abaphethe imali, uyahawukela. Awazi ukuthi baguqe kubani. Uthi uSathane bawubhawa nje kimi, ubhawe usinikele kimi. Ngabanye abagama wenza intando yami. Intando kaSathane intando yenyama. Uma uzonikela ngenyama yakho kimi ngiyisebenzise inyama yakho. Ngicela inyama yakho kuphela kuyisebenzisa bese nginika konke. Kade ngishara nomunye umzalwane. Ngithi kule journey le awuhambi ngokuthi uzwa kanjani. Bazalwane, we don't walk as we feel. Asenze ngendlela esifila ngayo. Uma singahamba ngokuthi sifila kanjani, shuthi asiyesubini. Sihamba ngokukholwa. Sihamba ngomoya, sihamba ngokukholwa. Sihamba kanti bazalwane. Ushuthi ngiyayibuzela ngathi ngize ngabuza kulo mzali wethi uma ngase kwenzeke iqhamuka idemon njani angiliboni lithi hey waze ngomela isavana yabona nje ungathi habu kancane isavana lingitshele ngifila athi inyoka ifikile la eceleni yazi ngase ngomela isavana ngathi ngaphuza isavana ngiyakholwa kithi bese ngihamba ngothenga isavana ngoba ngifila ngithanda akuhambi kanjani. Asihambi ngokuthi sifila kanjani. Asihambi ngokuthi sifila kanjani. Uma kufika imicabango la kimi engqondweni yami ithi njengamanje jola kufika umcabango othi ngenze njani njoba nginjani ngiyazazi ukuthi iphila high life. Phila ini bazalwane? High life and the light. So ngamanye amagama uma ngizovumela lo moya ukuthi ngithi hayi ngisahamba ke manje angithi kuno Facebook kunani Facebook ngisaguglisha ku Facebook ngihambe ngicinga ikhehla ngisangena kubani date by family date by ngisacinga ikhehla ku date by family shuthi ngamanye amagama sengiyaguqa kulo moya sengenze njani bazalwane asiguqe asinjani bazalwane asiguqe because thina siphila impilo excellence si excellent sifana nokhozi inyoni enkulu evula amaphiko kanje ivula amehlo iphakamiye phezulu akukhathalekile ukuthi sibhekene naziphi izimo alibonga igama lenkosi so uma thina bazalwane sivuma ukuguqela ama voice siguqela ini bazalwane ama voice athi yenza ukuthi asihambi ngokuthi sifila kanjani asihambi ngokuthi lo mcabango nakulo mcabango ungena kimi angenze njengalo mcabango sicabanga igazi lika Jesu esithengwe ngalo igazi elibizayo. Number 2 sicabanga ukuthi singabambuso wasezulwini sizidlalifa kanye noKristu. Number 3 siyacabanga ukuthi thina we are the light siukhanya kwezwe siwumbuso
ngayo angikwazi ukujudge inyama yami angikwazi. Thank you Lord. The high life. Impilo ephakeme. Hallelujah. The excellence. I-excellence ayisho ukuthi ngoba imali ayikho ekhaya, ngoba angisena myeni, imali ayisekho ekhaya, angihambe ngifuna indlela zokuthola imali ngendlela engcolile. Uma usathana eqhamuka ehleba ethi kunganjani uthola umuntu ozokusiza akusupply ngoba unenkinga yemali, ngicabanga ukuthi ni-expensive. Kadash khanda mashala mahosala ina mahosala mahasha mandala kadosh. Thank you Jesus. Ngicabanga kuqala ukuthi ngithengwe egazi encane ngithengwe ngenani eliphakeme akabongozayo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ngibiza ngisho ngilambile, ngibiza ngisho imali ingekho, ngiyabiza ngisho kunethwa zimvula, noma ngingalala endlini kube neqozi elithi qo kodwa khona ngithengiwe ngegazi, angikwazi ukudayisa ubuzibuko. Ngiyabonga. Hallelujah. Kunezikankulunkulu lapha uJesu, ningathatha amaphareli uwaphosele izinja. Ungathatha ipharele uliphosele izinja. Usathane inja. Inja kodwa eswekile. Usathane uyinja njani bazalwane? Eswekile, ezakahle inja, kanti izokudwengula. Uthi uJesu ungathathi ipharele. Ipharele ingcebo yaphakade. Ingcebo yani? Ungayithathi ingcebo yaphakade uyidayisele inja. Ngoba inja izokudwengula, inja izokwenza nini? The devil is here to kill, to steal and to destroy. Noma engaswekisa kanjani izimo ethi mkhuleko wakhe ayizwakali, yebo ukholwa hamba uyokhothamela osibantwana, hamba uyokwenza ukuthi hey mtshela ukuthi uphethe iphareli, kunephareli ngaphakathi, kunengcebo ngaphakathi, kunegolide ngaphakathi, lifihliwe ey'tsheni zebumba. Glory to God. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Hanamashi. Lithi ke bazalwane, wayefuna edayise iphareli, wayefuna uJesu edayise ini ethi akakhothame kuyena iphareli, ingcebo, ukubiza. Ngiyabiza. Hallelujah. Awutshela umakhala ukuthi ngiyabiza. Hallelujah. Shila amanda. Hey. Siyabiza bazalwane. Sithengwe ngenani eliphezulu. Ingakho bazalwane, nana kunendlu kungakhwele. Obani abantu ukubiza kuyabiza. Hayi angizwa. Ukubiza kuyabiza. Ukubiza kunjani? Kuyabiza ukubiza. Ingakho abantu bathanda ukushipha, ngoba ukushipha kushibhile. Ukushipha kunjani? Ukuphiciza nje ezolweni ukushibhile. Ngoba zidekiwe amatafula kaDariyo, amatafula ayedekiwe. ODaniel bathi asidli siyabiza. Asidli siyabiza. Hallelujah. Hey! Niyabiza. Hallelujah. Hey! Habashila amanda kunendoda engihamba nayo. Hey! Ngikhwelita sibulo. Hey! Wasazulini. Hey! Ngithengiwe. Ngenani. Hey! Ngithengiwe. Leshalama. Nendala besala kalabasa. Ina mahuza labayeni. Ngithengiwe. Ngithengiwe. Ngikwazi ukuba isigila senyama yami. Ngikwazi ukuba isigila senyama yami. Ngeke ngikwazi ukuba isigila senyama. Okusathana udwekula yona. Ayidwekule ngotshwala, ayidwekule ngabafana, ayidwekule ngamadoda, ayidwekule ngamantombazana. Kube isidwekwe. Inja izolidabula iphareli. Inja iyalidabula iphareli. Ungalahli iphareli phambi kwenja. Inja izolidabula iphareli. Unephareli.
Ungafika esithebeni sakho ephuma kulungu. Shana namahasi. Zina mahuza namahasi. Yena mahuza masha. Ungalahli pharela. Ungalahli pharela phambi kwentsha. Ungalahli pharela phambi kwani injiswekile. Mayifika ihlebe kancane. Ithi awuphuze kancane abakuboni. Inja izodabula ipharela. Izodwengula ipharela inja. Bisiyagcoba ipharela. Awudabula kancane. Yebo. Yebo. Kulotshiwe. Fanele udle izwi. Ingakho bazana abazonqoba abagcwele izwi. Kulotshiwe. Thou says the Lord. Amen. Kadela mangobeza. Thina bazalwane sikhuleka kuNkulunkulu sikhonze yena yedwa. Asikwazi ukuguqela yonke into nje. Hawu, njoba kugcwele nomoya ongcolile kulezi insuku lapha amadoda ethandana wona wona sekufika idimoni elithi hawu nayo intombi lisho kweli indoda usuguqile njalo uphansi. Kanti udlani wena? Udlani lapha? Uyokubuzwe lapha ukuthi umfundisi wakho kwakubani? Kobuze okushile zobana nje. Njalo nje wena hawu hayi kulotshiwe. Kwenza njani? Ukuthi wokhuleka kuNkulunkulu wakho umkhonze yena. Angikwazi ukukhonza inyama yami. Angikwazi ukukhonza inyama yami. Ngeke ngikwazi ukukhonza inyama yami. Ngoba inyama yami is a dust. Is a dust to dust, is an ashes. The devil is ruling emhlabeni. Ungcolisayo ufuna lenyama. Angikwazi ngengikwazi. Ngiyawufuna impela wona umshado kodwa never hayi kanje. Hallelujah. Akabokoza. Qhubeka mama ngobe sevana. Sikhuleka uNkulunkulu yena yedwa wathi kulotshiwe. Lentshumayelo ngiyazi ngikitaze futhi anginankinga. Ngeke nijabulela ijabulisike lena. Hayi lutho. Abantu bafuna ufuna imoto. Hey, ufuna intwana ingaki manje? Thunywe kuya phezulu. Angifune nokuthi nihleke nje lapha. Noma ngingakhala futhi anginankinga futhi. Kodwa ningathathi amapharela waphosela inja. Sathane inja. Edungulanayo kodwa eswekile. Amen. Yebo. Akadeli usathane ngendlela usathane astubborn ngayo bazalwane. Usathane akanawo amandla. Kodwa lokho eqhubekile into ayibuyisa. Uthi uyayinqaba aphinda ayiveze ngenye indlela ayiqhamukise. Uthi uyayinqaba ayifake ngqondo angene kumngane wakho angene ayibuyise. Uthi hayibo. Uma ungadlanga, uma unjani? Njalo makhelwane thani dlana makhelwane. Dlana makhelwane indlela ide. Angifuni ukusho. Dlana makhelwane indlela ide. Ukuthi akagive up uJesu inkosi yamakhosi. Wayemazi kahle. Ukuba uJesu bazalwane wasubmitha ngabasiko. Ngabaliki bakhe. Bangakanani abantu okufanele besizakale beze kuJesu ngawe? Bangakanani abantu okufanele ngabe basizakele ngawe? Kodwa mayinja nje ike yathi yahleba ukhipha ipharela ulilahle phansi. Igcoba inja usale uwumphuphe womzalwane. Akufuneki sibe abazali abayimphuphe. Imphuphe yabazali. Uphuphe mini kwabha ngoba izwa likho. Hallelujah. Ishokini ngoba kade nafika. Hallelujah. Ngeke nikhuleke. Hallelujah. Thank you Lord. Awukwazi ngisho ukufakaza ngoJesu. Makufanele ukufakaza ngoJesu awunabo ukufakaza ngoKristu. Unendaba kuphela. Awukwazi ukufakaza ngoJesu ugcwele izwi. Uyaphupha. Uphuphe mini. Bakho kuyakhulekwa usheshe uthaswe
ingeke bakhule kanjani uyaphupha usathane ukwenze waba umphuphe lo mphuphe wenziwe uwena uthatha iphareni walilahla enjeni inja yaligcoba ayisafuni inja ulalelizwi ayisakuvumeli inja ulalelizwi yakasuka uzongathi kasuka wena kanti kasuka imimoya yenja lenje oyigudele ayisafuni inja ukuthi ithandazwe iyabona ukuthi izozishe manje usucikekile ke manje ke asisakwazi noma ezulwini uyaya noma ukuphi. Haleluya. Shilo ngathi le ntshumayelo ngeke izimhlekise futhi angeke nilindanga ukuthi nihleke. Akubonga ivangeli. Bazalwane uyaphinda futhi uthi ngithi uyabuya kwesithathu manje. Cabanga kuJesu. Akabongozayo. Amen. Uthini ke kuyena? Wathi kuye. Uma indodana kaNkulunkulu ziphothe. Cabanga ukuthi akacommit suicide. Abantu abangakhona mabesuke beyibulele abayibulali bona kukhuluma iphimbo lithi zibulala. Mabe commit suicide inyoka ithi kuJesu cabanga uJesu emkhulu kangaka usathana uthi uJesu akacommit suicide. Hawu. Ummisa ndaweni phezulu iwa. Ngazi noma ngizothi kusejozini indaba zasejozini. Uthi akayisakaze phansi aphoseke phansi edanyini. Haleluya ningaphazamiseki basalwa. Haleluya. Uthi akayiphonse phansi uthi ngoba uNkulunkulu uzomnqaba. Ilento akayishoyo kubantu abangakholwa ethi zibulale wena ngoba inkinga ziningi vele uzoyezulwini vele uNkulunkulu uzo understand ukuthi wena vele uxakekile. Hawu Satan awunamahloni uthi uJesu akacommit suicide. Hawu uNkulunkulu wonke usho uNkulunkulu wonke ukuthi akayilengise ayijikele. Hawu Satan awunamahloni. Bazalwane isho ukuthini lento? Isho ukuthi nina nonke eniphuluke enkembeni hambani ningemi. Nina nonke eniphuluke enkembeni hambani nibe njani? Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Halabashi. Uthi uma wena nje uzibulala uma kwayibulala wayazi kahle uSathane ukuthi uma nje uJesu eke wacommit suicide ngeke sembone uNkulunkulu wayeqamba amanga ngoba izwi yalitwista kanje siphonse phansi uzothumela ingelosi ulothi ukuthi ingelosi sizokuqamba uJesu ke wayiphonsa wayengeke azanqaba umuntu. Haleluya. uJesu uyaphila. Fala. Fala mabobesi. Fala. Yebo. Ngokuba kulothiwa ukuthi uyakuyaleza izingelosi zakhe ngawe zikulinde. Nokuthi ziyakuthwala ngezandla ungaze wakufika eteni ngonyawo lwakho. Yebo, verse 12. uJesu waphendula wathi kuye ungayilingi inkosi uNkulunkulu wakho. Amen. uSathane eseqede ukulinga konke wamuka kuye isikhathi. Hallelujah. Azalwane. Haleluya. Azalwane. Haleluya. Engithi ngizothi kufundisi bazalwane. Bazalwane. Fundisi. Onendlebe makezwe. Onendlebe makezwe njani? Makezwe. Kulotshiwe ukuthi uNkulunkulu akalimi. Kunabantu asebefile. Bebula ukujwayela nje. Jwayela uNkulunkulu. Beshumayele. Ngike ngathi ukhulekwa uthuswe omunye bexoxa ukuthi njengoba ngibona nje mina umuntu engiphila naye useyivuselelweni bajwayela uNkulunkulu bayamlinga uNkulunkulu. uNkulunkulu akalingi. Singamlingi uNkulunkulu.
Singameze njani bazalwane? Praise the Lord. Thank you Jesus. Hallelujah. Bazalwane, ngifuna sikhuleke. Ngimthanda lapho ethi khona suka Satan. Alikho lelo verse mamgobese. Suka Satan. Ayikho into enjalo. Sibali. Suka Satan. Jesu waphendula wathi kuye, ungayilingi inkosi uNkulunkulu wakho. Ngiyalithanda lethi suka Satan. USathane eseqede ukulinga konke, wamuka kuye isikhathi. Awugijime uye ku Matthew 4. Matthew 4 masishane sibali. Salelo 2 minutes basalwana. Hallelujah. Praise the Lord. Yebo uze kuleli lokugcina. Hallelujah. Yes, verse 10. Noma siqale lapha ku verse 9. Yebo. Wathi kuye, konke lokhu ngizakukunika khona uma uzibuyisa phansi ukhuleka kimi. Khona uJesu wathi kuye, suka Sathane. Ngokuba kulothiwe ukuthi wokhuleka enkosini uNkulunkulu wakho umkhonze yena yedwa. Verse 11. Hallelujah. uSathane wayesemshiya, bheka kwafika izingeni. Emva kokuba unqobe izilingo. Emva kokunqoba ini? There is a promotion. There is a promo. Emva kokunqoba ini bazalwane? Sibona uJesu enqoba wonke lamaphimbo. Emva kokuthi senqobile kufika ingelosi sizomdumisa. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Omthandayo uyothanda ubaba. Mina nobaba sizokwehla sihlale kuye. Thank you Lord. Amen. Omthandayo uyothanda ubaba. Odina izwi lami. Ubaba uyomazisa lo muntu. Odina izwi lami ubaba noma ngabe abantu abakwazisi. Sometimes bazalwane siyayithanda le approval yabantu. Siyathanda ukuthandwa abantu. Hayi mina ngeke ngibone ukuthi mangathandwa abantu abangakholwa ngoba enguwile. Abantu abangakholwa bekhulume kahle ngawe. Hayi usuwile. Noma ngabe i-approval yabantu awuyitholi, but i-approval kaNkulunkulu is there kuwena. Akabongozana. Lithi sikaNkulunkulu eseqedile, kwafika ingelosi zamkhonza. Hallelujah. Samdumisa. Hallelujah. Sidumisa uJesu. Uma siqoba amaphimbo enja abazalwane, mayithi dasiphosa amaparent, inkasimulo kaNkulunkulu isihlala kithi. Simpoza inkasimulo. Asibi ordinary. Kuba ne-level lapho uNkulunkulu abathemba khona. Akuthemba uNkulunkulu ngey'ntshumayelo zakho. Akuthemba uNkulunkulu ngomthandazo yakho. Akuthemba uNkulunkulu nge-worship yakho. Akuthemba uNkulunkulu ngoba ukwazi ukunqoba iphimbo lenyongo. Hallelujah. Khona abanye nje abaze behle bengenzanga lutho. Kuthiwa wazala ngo-19 wathola abantwana wafa. uNkulunkulu azange abathemba abantu abanjalo ngoba makufika abathesti bayaguqa. Bethi uSathane awugome kancane. Kuthiwa wena umulanga awuhamba ufuna imbuzi. Siyagijima seguqe phansi. Izinto zakho njengoba sitsheke kanje kuthiwa i-21st awuyenzelwanga awuyenmuntu khona sefike u-antu omdala hayi nayimbuzi suguqe phansi. uNkulunkulu akamthembi. Khona abantu abakholwa uNkulunkulu engabathembi ngoba njalo bayinyoka ikhuluma uyayilalela. Njengoba siyilasabe ngoKristu ngoba wanqoba. Hallelujah. Inqobile. Ingonyama yomndeni kaJuda. Ingakho kunencwadi ezulwini ekuthiwa afuna umuntu owayizoyivula incwadi angatholakalanga ofanele ukuyivula incwadi. Wakhala uJohane wathi ngoba le ncwadi ifanele ivulwe kuzokwenziwa
bathi ungakhabi qobile ngonyama mbela Juda manda ngaboshana ma yangaba lalela amaphindelo yebo bakithi siphakame sibonane yoduma izolile uJesu fanele uJesu fanele ukwethembile uNkulunkulu ngalento ayibeke kuwena ukuthi izothini impilo zabantu abaningi. Baningi abantu ababhubhayo abafayo uNkulunkulu ubize wena wakusondeza. Athi uDavide ubusisiwe omsondezayo eduze kwakho ukuba umhlalise emagcekeni akhe. Ubusisile uNkulunkulu ukuthi uthinte impilo zabantu nge-excellence. uNkulunkulu ufuna ukuphile the high life, impilo yokhozi, impilo ehambela phezulu ukuze uthinte impilo zabantu ungaphosi ipharele enjini, ungalahli ipharele. Ngifuna sikhuleke nabantu abathi Nkosi, ngiyazi Baba ukuthi awusindiselanga amahala kodwa ungumsindisele ukuthi ngithinte impilo zabantu, abantu abazobona mina bebukele impilo bebuza ukuthi le mpilo ithola kanjani ebese batshela ngoKristu omhleli. Ufanelwe ubukhosi yena uJesu.